abantu Hey, kumixile. Okay, nangu ngifuna uzoshare ilokhuzana. I-polygamist. Your thoughts. I-polygamist. You guys, leya show iyafundisa. Ifundisa abantu besifazane, ifundisa nabantu besilisa. Khona into ebeyadenziwa uJonas laphaya. Ayisobisha abantu besifazane asebekhulile. Bayinake leyanto ukuthi amadoda nje akazwani ne-argument, akazwani nesicefe. Ayayithanda ipeace. uJonas into abeyenza ebimxosha kakhulu. Noma ningathi nguJoyce. Noma bangenzani, I don't have a problem mina. uJonas into mhlambe abantu besifazane bebefune bayinotice lapha kuyena ukuthi uma nje uzombangela umsindo hayi bandla shame noma ngabe busulungise ini kanjani beve lapho mahambe. Okusho ukuthi amakhaya enu wenzeni abe woma be right. Noma ngabe uzoba nayo argument noma nizophikisana kodwa ube nendlela ozokhuluma ngayo kahle nomyeni wakho. Futhi umyeni wakho ke usukumazi. Nalento yokwenza esingathi anibaza bayeni, engathi asibaza bayeni bethu sibe sibazi. Ubabekho uyabathanda abantu besifazane. Ngahlangana naye vele bathanda yini ezomshintsha manje ngoba nakho sewashada mina. Yabo into ezikanjalo nje. Kodwa ibhekeni le yokuthi uJonas into ade efuna bekade kuyipeace. Then ebantwini besilisa babheke ukuthi yini eyenze uJonas agcine sefa. uJonas ubengaphila nje, aphile nje kahle isikhathi eside. Kodwa uJonas wasebamba kakhulu unkosikazi wakhe uMamezala, uJay uMamezala yabo. Niyalazi igama. La Mamezala wami. Bembamba kakhulu. Noma akafuni ukuthi abahlukane. Akafuni uJonas ukuthi ayeke indlela zakhe kuze bakwazi ukuqhubeka benomamezala. So uyamcindezela ufuna ahlale kuyena noma esebona ukuthi no. So umamezala uJoyce wayeseyakhathala kulokhu phela ndoda ngifuna ukuhamba lana ngifuna ukushiya awufuni uthi sofa silahlane awufuni ukushintsha and phela uJoyce bengakathanda ukufa ke yena so bengeke ke badla afa. Ingakho ke we-end up kuba uJoyce omtrephayo and mind you wamtrepha ngento ayithandayo, meaning into oyithanda over uyigade ingabe yona futhi ekubulalayo. Yes. Bese ke futhi kumadoda ke manje anesithembu nabo mama ke abasesithembini abayinakekela ingane zabo whatever abayenza. Busisiwe Mseleku, first wife of Musa Mseleku, Mamkhulu. I'm dressed by Jones Edward. This is my time, this is my moment, this is my manje sanimthukelani inkosi amacele ngoba phela ukhuluma ngeexperience yakhe. Hayibo. Hello everyone, welcome back to Sunny Life channel. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi celebrity stories and namhla guys sikhuluma ke ngepolygamist. Sikhuluma ngepolygamist and sikhuluma ke ngumacele ke wakwamseleko. Well guys, ever since ke abantu kade bebuka ke the show Polygamist on Netflix, they have been comparing uJonas noma ke the family yakwaGomora ne-family ke yakwamseleko. And umamkhulu Macele guys naye usethe cha naye ithi akaphawule ke ngale ndaba. Njengoba nimuzwa guys esho ukuthi ke yena isifunda sitholile ngoJonas ukuthi uJonas bengathanda ukuthi abange lo msindo. Yabo? Bengathanda uJonas ukuthi abange lo msindo, mangabe ubange lo msindo behamba. But guys Macele ukhohlwa into ukuthi uJonas benenkinga serious ukuthi nje ubethandana besifazane ngalendlela emangalisa elala nanezingane ezabangani beingane zakhe. Guys, he was too much. So
uMacele usho njalo ukuthi bengathanda umsindo bengahamba shiya imenshini ahamba olala noma ikuphi just for i-peace. Like mentally uJonas bengekho right guys, mentally bengekho right, bengenasikhathi somndeni, bengenasikhathi sabantwana nje. He was just nje like beyicabangela yena eyi-one. If you think you are a missing puzzle empilweni kaJonas, ayibuzovida nukhohlwe, cause like even uMatipa guys thought ukuthi uJonas beshoda ngaye, but no, bengashodi ngaye. uJonas nje ube nenkinga yakhe from ekukhuleni ke kwakhe, yabo. So guys, Macele ke she was just explaining that. Wase yasho futhi uyazi ukuthi yena ubizwa ngoJoyce, akanankinga nokubizwa ngoJoyce. So siyachaza futhi ukuthi ke uMseleko umnyeni wakhe impela uyabathanda abantu besifazane, kodwa hayi akafani noJonas. Uyamphikela ukuthi akafani noJonas guys. Wayesesho ukuthi ke kukhona konke ke lokho kwenzekalayo as umzali kufanele enze sure ukuthi abantwana ndiyabavikela kukhona konke lokho ke okusuke ke kwenzakala. Nibonile guys uMpume nobhuti wakhe ukuthi impilo ibinzima kanjani. They were neglected and they were behaving in a certain way just to show ukuthi asikho right, and uJonas beyanganandaba nalokho. So angazi guys ukuthi why ni compare uJonas noba uMseleko, Nkosi yami. Akhona wona ama similarities, akhona yavela kancane kancane. So nje guys, Macele wamukela ukuthi yena uzohlala noma uzoba njengomamezala bakithi kaMakhwele, nanguMakhwele ulapha abahlelo babili bayahleka kumnandi. Hey, uJonas uyamthanda umuntu ongazi ukuthi yabo ongathi akabona ukuthi kwenzakalani, umuntu osathatha imizwa yakhe wayibulala waphile ngathi akaphili. So yeah guys, ngizobathi ke season 2 uyeza kaJonas we-Polygamist, and kuzoba sengazi ukuthi ke uJoyce bekaphupha with everything that was happening, umngcwabo and everything, kuzoba ngathi bephupha. Hawu, we are waiting for season 2 guys. So yeah, that brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.